Ezihamba phambili indaba namuhla kushona ababili bewelwa udonga kukhala ngobugebengu Endlangubo kanti kwethula lezokuxhumana eMzumbe. Indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka ninabesilo sanibonani. Kushona abantu ababili bewela udonga olubiyela umuzi endaweni yaseWaterloo enyakatho yeTheku. Ngokwembika benkampani nogade reaction unit iveza ukuthi izolo kusihlwa ngehora le-11 bathola umbiko ngalesi sigameko nokuthuma ngabe befika endaweni yesigameko bafica owesifazane nengane yomfana bevaleleke ngaphakathi okuze kwenziwa ke imizamo yokuzama ukubatakula namuhla ke mini ngenxa yesimo ke udonga obelakheke ngayo. Usale ukhongathekile umphakathi waseWaterloo ka-Ward 106 enyakatho yeTheku emva kokuthi umndeni wakwathwala uwelwe udonga okubikwa ukuthi belakhuwela ukwenza igarage ngaphambi kwendlu bebehlala kuyona. Kubikwa ukuthi kulendlu bekukhona abantu abathathu emagumbini okulala ahlukene okuthe izole ebusuku ngezithuba zehora le-11 ebusuku kwazwakala owesifazane oneminyaka engu-59 ubudala kanye nomfanyana oneminyaka engu-16 ubudala bekhala becela usizo besemagumbini asondelene nodonga kwaphuma ilungu lomndeni ekuyilona elisindile lashayela onogade benkampani yaka-Reaction Unit of South Africa ukucela usizo. Okhulumela lenkampani uPrem Beram uveza ukuthi bafika endaweni yesigameko ebusuku labo bobabili besaphila kodwa kunzima ukubasiza ngenxa yezitini nenhlabathi bekubambozile okwenze kwabanzima nakubona ukungena bebatakule. So last night about 2300 hours, Reaction Unit South Africa received multiple calls. We received approximately 12 calls from residents in the Waterloo area in Pickle Pier, informing us that a wall had collapsed. We arrived on scene, paramedics and reaction officers, and we were informed by the community that two people were trapped under a slab, a wall that had collapsed. We also interviewed one of the occupants of the house who escaped injury. He informed us that his mother, who is 59 years old, and his brother, 16-year-old, were inside the premises. When paramedics and rescue workers got down, they heard the cries for help from the 59-year-old mother. A few minutes later, the cries for help had stopped. We then called out the South African Police Services, Search and Rescue, and the Ethekwini Fire and Rescue. They are currently on scene. We've been here for the last 12 hours, and they are attempting to retrieve the bodies, believing that both are deceased at this stage. Oyilungu lomphakathi ongathandanga ukuthwetshula uthi buhlungu into eyenzeke komakhelwane wabo. Mfethu sizizwa kabuhlungu kwisimo esenzakalile endaweni kuvela isehlakalo lesi esivelile sibe nobuhlungu okukhona kakhulu lapho kudilika khona icinezela abantu sisebuhlungwini okuyisimangaliso somakhelwane sithi dudu nakumndeni nakumphakathi ngokunjalo futhi sibuhlungu kakhulu ngokushiwa undodana wala ekhaya oyiphelo kunye nelokhuzane yakhona nomama wakhona so usiphathe kakhulu kabuhlungu kakhulu lokho kwenzakalile. Kanti izinsolo nangokwembono yomakhelwane basola isakhiwo sokunyusa kodonga obekuzoba igarage okuthi sisindwe izimvulu bekade zikhona einsukwini ezimbili ngenxa yokuthi bathi zibekwe emhlabathini obungaqinile. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngiseWaterloo enyakatho yeTheku. Inhloko yomnyango wezokuthutha ukuphepha nokuxhumanisa umphakathi KwaZulu-Natal uSibusiso Gumbi uthi uhulumeni kangeka inqobe impi yokulwa nobugebengu ngaphandle kokubambisana nomphakathi kwazisa izigebengu zihlala khona emphakathini. uGumbi usho kanjena ngenkathi ke ehambele endaweni yaseNdlangubo eshowe enyakatho KwaZulu-Natal namuhla ukuyoxoxisana nomphakathi wakuleya ndawo ngokudlanga kobugebengu endaweni. Lena indawo yaseNdlangubo ngaphansi komasipala umlalaze eshowe enyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal kukule ndawo kokudlange khona ubugebengu okuhlanganisa ukungenelwa kwabantu ezindlini baphucwe impahla ukwebiwa kwemfuyo kanye nokunye. Isonakele sizathu esiholele ekutheni umnyango wezokuphepha komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uhambele kule ndawo uzoxoxisana nomphakathi ukuze kuqhanyukwe nekhambi ekulweni nalenkinga. Inhloko yomnyango wezokuphepha komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uSibusiso Gumbi uthi uhulumeni angeka inqobe inkinga yobugebengu uma engasebenzisani nomphakathi. Umnyango wezokuphepha nokuxhumana komphakathi uholwa uMSC uNkonyeni uphumile namhlanje ula endaweni yaseNdlangubo
ukuzokhuza umhlola lesizokhuza la umhlola wobugebengu. Kuye kwafika imibiko eminyangweni uveza ngokusobala ukuthi abantu bangaphansi kwenkosi ubiyela abaphathekile kahle. Kunezigebengu nje ezibahlalisela ubhojozi. Sizwileke ukuthi abanye bayashawa, abanye bantshontshelwa impahla, abanye bayabulawa, abanye bayahlukunyezwa nje kufunwa ibhamu indawo yonke le. So umnyango ke hlangane nophiko lwamaphoyisa ukuzoqinisekisa ukuthi sizoveza ngokusobala ukuthi umthetho kumele uthathe indawo yawo. Izigebengu nezigilamkhuba kumele iboshwe. Siqinisekise futhi ukuthi namacala avuliwe ayalandeleleka ukuze sibheke ukuthi bonke abantu abathintekayo bayaboshwa. Bese futhi sikhulumisana nomphakathi ukunikeza nawo ithemba sibuye sicela ukuthi nawo njengomphakathi unendima okumele uyidlale ekulweni ubugebengu. Ngoba uma ubheka izibalo ziyaveza ukuthi obunye bobugebengu benzeke ebusuku lapho kusuke kulelwe khona. Njengoba wazi ukuthi amaphoyisa wabi khona emizini yethu. So kusinikeza indima nathi njengomphakathi ukuthi istructure ikhona ziqinisekisa ukuthi ziyafundisa abantu ngokuphepha ukuze abantu makukhona abakusolayo bekwazi ukuthi bebike. Khona manje osomkhanda uphinde wanxusa umphakathi njengoba sibheke kwimpela sonto ukubhalisela ukuvota ukuthi uphume ngobuningi uyobhalisa uphinde uhlole namagama awo ukuthi ayavela ohlwini lwababhalisile. Phakathi nje sifuna ukuqinisekisa ukuthi yilungelo lawo kusasa nangesonto ukuthi bephume beyobhalisela ukuvota ukuze bekwazi ukuthi benze isiqinisekiso sokuthi bayaparticipate kwintando yeningi. Sifuna ukubaqinisekisa ukuthi uMEC uNkonyeni ehlangene nokubambisana no-Provincial Commissioner uMkhwanazi bayidevelopile iplan yokuqinisekisa ukuthi umphakathi uyaphepha. Ngakho abaphume nje ngobuningi babo bekhululeke ukuphepha ezokuphepha izobe zitshalwe yonke indawo ukuqinisekisa ukuthi konke kuhamba kahle. Kanjalo namavolontiya omnyango wezokuphepha kanye nama-volontiya akwa-COCTA azobe ephumile nje ukuqinisekisa ukuthi wonke umuntu uphephile. Nginguphiwe Mthembu wezindaba ze-1KZNTV. Imeya kamasipala umzumbe ogwini oseningizimu KwaZulu-Natal uLondolo Zungu segxeka ukwanda kwezinga lobugebengu endaweni yakwaMgaya ogwini oseningizimu KwaZulu-Natal njengokuthi liba nomthelelo ekutheni kugqozisa ukuhlinzeka komphakathi ngey'nsizi kakhulukazi zezobuchwepheshe bese manje uGwabeni usho kanjena ngenkathi ethula uhlelo lwezobuchwepheshe bokuxhumana nge-internet phecelezi Wi-Fi kumphakathi wakule ndawo eqhelene nedolobha ngenhloso yokusondeza ezobuchwepheshe emakhaya. Imeya kamasipala umzumbe ukhansela uLondolo Zungu uthi njengomkhandlu indaba ye-Fourth Industrial Revolution abagcini ngokuyikhuluma kuphela kepha sekuyisikhathi ukuthi umphakathi uzibonele ngokwawo. Esamba ngayo nje iprogram yakho IT la sambela khona indawo ezisemakhaya sithe masifika la sibona abantu abasha ngekathi siza ngeimbizo baraise into yokuthi bayafisa ukuthi kube khona iWi-Fi ngoba ayikho into eyinkinga njengokuthi la abanayo enye indawo even ngathiwa umuntu ufuna ukwenza iCV abakwazi ukwenza ngenxa yokuthi bakude kakhulu namadolobha. Babekuraise eimbizweni ngakho ke namhlanje cha sesiphendula lezi zinto ababezisho ngoba ikakhulukazi zaziraise abantu abasha. Kanti izinga lobugebengu ilona elizonqanda ukulethwa kwezinsiza emphakathini. Kuthiwa la izinga lobugebengu lithanda ukuba phezudlwana kuba thatha kubenzima ke kuthina ukuthi asikwazi ukuthi sithi sizobafakela ama laptop ke bona kodwa iWi-Fi njengamanje cha iyasebenza impela ikhona and esinye seyikole esizohlomula la iThembuzulu ikhona khona la and naso esinye seyikole esenza kahle kakhulu ngoba umatric wakhona cha amahlandla elandelana asezama abamabili benza 100% naba nje abafundi bakhona esilekelela kakhulu ke kubantu abasha ngoba lezi idingo zabantu abasha akufani nathina abantu abadala ngoba uma ukhuluma ngeWi-Fi thina sazi ukuthi ukhuluma ngani but kubantu abadala kubantu abasha izobalekelela kakhulu kodwa futhi kuzosiza abantu abadala ukuthi izingane zisizakale nokuthi izingane zingagibeli ziye emadolobheni nokuthi zicela imali yokuthenga idatha amsekho umzalo sobuye ithi ingane ayingicela imali yedatha ngoba usezosondela la ehall afike enza umsebenzi wesikole. Abafundi bakamatikuletsheni besikole isithembe uZulu bathi ukwakhiwa kwale Wi-Fi endaweni
yenza ukwenza kwabo umsebenzi wesikole ube lula. I-Wi-Fi izosisiza kakhulu siyingane zifundayo ngoba ukwazi ukuthi senze umsebenzi wesikole siphinde futhi sithuthukise nabantu bomphakathi abafuna ukwenza izidingo zabo ngayo bakwazi ukuthi ba-check-e into abafuna ukuzidinga emafonini abo. Siyabonga kakhulu nge-Wi-Fi ngoba isiza kakhulu ekuqaleni ngingekho i-Wi-Fi ngestrategisha kakhulu i-airtime for ukuthi sithole isiguglishe. Siyabonga kakhulu ngoba iy'ndleko sengincediseka kwanje ukudownload izinto ezithile zesikole la. Siyabonga. Ezindabeni ze-1KZNTV kube usigananda kwaMgaye eMzumbe. Inhloko yomnyango wezikagesi ngaphansi komkhandlu weThekwini Maxwell Mthembu usezwakalisa ukuphoxeka ngombhikisho weqembu le-DA namuhla ngaphandle kwamahhovisi alomnyango ekuseni likhala-ke ngokunganakwa kwey'nkinga zikagesi emphakathini kanjalo nowezigcobo zasemgwaqeni. uGabadela usho kanjani ngesikhathi emukela uhlu lwezikhalazo ze-DA nalapho eveze khona ngasokuthi-ke ngaso sonke isikhathi uyaxhumana nobuholi baleli qembu eThekwini uma ngabe kuney'nkinga zikagesi, kodwa phezu kwalokho liyakhalaza leli qembu. Ukuhlupha kagesi eThekwini ezindaweni ezahlukene kanye nasey'gxobeni zemgwaqo kwenza iqembu i-DA eThekwini namhlanje labamba umbhikisho nokuthula ngaphandle kwamahhovisi okagesi eThekwini bese bafuna kulungiswe izinkinga zikagesi, kulungiswe ukungabanjwa kwezingcingo zabantu ema-call center kagesi uma befona becela usizo. Oyinhloko yomnyango uMaxwell Mthembu uthi uphoxekile ngalombhikisho we-DA ngoba yena uhlezi ebatshela ukuthi ukuhlupha kagesi akuyona inkinga kamasipala kodwa babhekene nenselelo yomphakathi ontshontsha ugesi uphinde uphazamise ukusebenza kweziphehli zawo. Khona isikhathi la khona ngabizwa khona i-DA mhla ka-18 August ngazohlangana emhlangano we-caucus khona kwakhona ikhansela elibizwayo elumuholi kwi-DA ukukhansela yogesi government. Uyogesi mayibizwa wangafuna ukuza waletha umbiko othi cha yena wakha ama-street light ayakhandwa akadinga ukuza emhlanganweni. Samiyeka saxoxa thina abanye esikhona emhlanganweni saqhubeka nomhlangano. Namhlanje ngamanga ngathi wena phambili lo muntu engitsho ngimshona olwayo izimpi ze-street light athi siyakhandwa kodwa uyena osho ukuthi akafuna ukuza emhlanganweni ebese busy ngala sibiza kwama-Zoom meeting asikhogaza ama-Zoom meeting kune-caucus meeting ebizima kutshengisa khona ukungazwana khona leli qembu lilodwa leli engathi khona ingxabano ekhulu phakathi kwabo. Umthembu uthi ngokwakhe ubona i-DA ingaxoxisani iyodwa nathi abalungise izinkinga zabo zangaphakathi okungazwani eqenjini. Abanye basifuna ngapha ko-Zoom, abanye basifuna sihleli lapha ngaphakathi emhlanganweni. Thina kodwa ngokamasipala sazi ukuthi umhlangano osemthethweni yilo mhlangano esibizwa kona usuke uyi-caucus, sibizwe sihlale phansi nabo abaphathi bethu sikhona ukusho ukuthi kwenzakala ini kuma-departments wethu. Lokho-ke sikwenzile, ingakho-ke sinempoxo enkulu ukuthina njengabantu bakagesi ukuthi cha babo engathi abantu laba be-DA kukhona ukungahlangani nokungakhulumi baxoxisane ngezinkinga zabo. Usotswebhe we-DA eThekwini uThabani Mthethwa uthi impela bayaxhumana nomasipala kodwa uhlezi wenza izithembiso ezingekho. Iqiniso ukuthi siyaxhumana kakhulu nomphathi uMaxwell Mthembu kodwa sisuke singaxhumaneli ukuthi sifuna ukukhuluma nje kuphela kugcine kungenampumela. Inkinga esinayo ukuthi uhlezi enezethembiso eziningi ezigcina kodwa zingafezekanga manje ngabe sekufanele ukuthi kwenziwe implementation. Ngakho ukuxhumana kukodwa ukukhuluma kukodwa akusizi esikufunayo sifuna ukubona impumela. Kanti lo masipala uthembise ukuphendula maduze kwizikhalazo ezethulwe iyona i-DA. Ngodaba Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngiseThekwini. Ukwanda kwezehlakalo zokuhlaselwa kwabaholi bendabuko sekuholele ekutheni amakhosi kanye ney'nduna ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo enyakatho KwaZulu-Natal babamba umhlangano obusemthonjaneni namuhla ekuseni ngenhloso yokuthola ikhambi kule nkinga. Engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba uNdunankulu wesizwe sakwaMadlebe uBagiye Mkhize uthi udaba lokubulawa kwey'nduna balingasetshenziswa kukudala uqhekeko phakathi kwey'nduna namakhosi njengoba kuney'nhlaka ezithile ezikhomba ngenjumbane amakhosi kulokhu. Amakhosi ngaphansi kwesifunda King Cetshwayo kanye nezinduna zawo abe nomhlangano wokudingida izingqinamba ababhekene nazo okuhlanganisa ukubulawa kwamakhosi kodwa kakhulukazi ukubulawa kwezinduna zamakhosi njengoba kazilokhu zande izigameko zokubulawa kwabo. Kuyavela ukuthi izinduna zithathamsana nalezi zinhlangano ezisungulwayo ezizibiza ngokuthi-ke zimeleke izinduna ngoba ezinye zazo ziphendla udlame kanye noqhekeko phakathi kwamakhosi kanye nezinduna ziphikisane nalokho okushiwo ngamakhosi. Buka manje sekunemhlangano kade ngizwa nje manje kuthiwa kukhokha u500 rand
lo 500 awuwazi ukuthi uya kuphi ngoba ngenxa ukuthi sithola le mali sekufuneka manje siphose into solwisana ngayo silwisene ngobukhosi asivumelani thina ngokuthi inkosi isitha kithina ngikhona nje ngakhonjwa inkosi ukuze ngibe induna ngikhona nje ngimele inkosi akukho ngikwenzayo nesinyathelo ngisithatha ngaphandle kwenkosi ngihamba nenkosi ngaso sonke isikhathi uma ngenza sifisa ukuthi lenhlangano yethu ime uNkulunkulu ngathi ngayibusisa ibe njalo ukuthi ikwazi ivuse ubuzulu kuthi ngisho emlandweni uZulu ngibehlonishwa kangaka kume njalo ukuthi uZulu wayekhona nathi sishiye kukhona singathi ufe ngathi. Izinduna zigxeke kakhulu ukubulawa kwazo njengoba ke sekuyinsakavukela umchilo wesidwaba kodwa ke ezigxeka kakhulu ukusetshenziswa kokubulawa kwazo njengento ezodala uqhekeko phakathi kwamakhosi kanye nezinduna ngoba ke kunezinye izinhlaka ezisola amakhosi ukuthi anesandla ekubulaweni kwezinduna nabathi ke kubakhathaza kakhulu. Sifisa ukuphikisana kakhulu nalaba abagijima beyokhuluma emisakazweni beveze ukufa kwenduna bekwenze sengathithi amakhosi abeke induna anesandla ekufeni kwenduna yilokho kakhulu kusikhathaza siyafisa kakhulu ukuphikisana nakho siyafisa futhi laba abakhuluma lokhu uma benabathile ababakhohlisako noma abame ngemva kwabo ngoba kuyindlela yokulwisana nobukhosi besebenzisa bona sifisa ukuthi bekuyeke ngoba kungamanga futhi ukuhlambalaza ukuthi inkosi ingafika ibeka induna khona lapho bisiphinda inkosi kutholakala ukuthi makufa induna bese kunukwa inkosi. Umkhize uqhuba uthi ke nalezi izinhlangano ezizibiza ngobumbano abahambisani nazo ngoba yizo lezi ezihamba zikhuluma kabi amakhosi. Asihambisani nobumbano ubumbano luhlaka lwenhlangano yamakhosi angaphansi kwecontrolesa okuyinto ebuswa inhlangano ekhona yezepolitiki okuhlaka lwayo lusetshenziswakho ngakho ke ubumbano asihambisani nalo ngoba laba abantu abakhuluma kanje abanuka amakhosi abakhuluma kabi ngamakhosi yibo laba bangaphansi kobumbano. Khona manjalo amakhosi kaPhawulile ngokubulawa kwezinduna ngokubhalwe phansi athi kawahambisani nokubulawa ngesihluku kwezinduna futhi ke ayafisa amaphoyisa kuba enze umsebenzi wawo kuboshwe izigebengu. Lezi ke izindaba z1KZNTV mina ngingusamkeliswe Nqulunga bika ngisemthonjaneni eMelmoth. Uhlalo wenhlangano yomphilandawonye babanango ilima co-op uMandla Manzini uthi kwentuleka kwamathuba omsebenzi ikhona kubenza abahlangana beyintsha kule ndawo basungula lo mphilandawonye. uManzini usho kanjena ekhuluma nethemba lezindaba ngenkathi umasipala wesifunda iZululand uzobanikelela ngeinsiza zezolimo ngenhloso yokuthi ke izitshalo bakwazi ukuyisabalalisa ezitolo ezinkulu kanjalo nakubadayisa abasakhulayo. Ukwentuleka kwamathuba omsebenzi ikhona okwenza intsha yaseBabanango yasukuma yasungula inhlangano yomphilandawonye iBabanango ilima co-op ngenhloso yokudala amathuba omsebenzi. Lentsha etshala izitshalo ezahlukene iqasha abantu abayisithupha kulensimu. Uhlalo lenhlangano uMandla Manzini uthi basebenzisana kakhulu nemeya umasipala wesifunda iZululand njengoba ibavakashele ukuzobanika izinsiza ezobalekelela ekuthini bakwazi ukuqhubeka nokutshala. Imbangela yokuthi sikwazi ukuqala le lenhlangano yethu sasi amathuba emisebenzi awekho so sifuna ukuthi amathuba emisebenzi akwazi ukuthi siziqashe thina sikwazi futhi ukuthi siqashe nentsha yalapha eBabanango so ingakho ke sakwazi ukuthi siqale le cooperative. Siyasebenzisana kakhulu nomhlonishwa umeya okuyena ke osilekelelayo. Cabanga ukuthi nosizo abazosinikeza lona namhlanje lizokwazi ukuthi siqashe more intsha yethu ezokwazi ukuthi ithola amathuba emisebenzi. Imeya umasipala wesifunda iZululand enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uThula Sizwe Buthelezi uthi bazivulile izandla kubantu baseZululand namaphethelo abafisa ukutshala njengoba bekwazi ukuthi bakhiphe izimbewu kanye nogandaganda ukuze bakwazi ukuziphilisa. Ubuthelezi uveza ukuthi lentsha yomphilandawonye bazoyisiza ngezimbewu, ogandaganda kanye nemali ukuze baqhubeke nokutshala. Uhlelo esithi iZDM planting season sikhuthaza abantu bakithi ukuthi balime batshale ukuze bakwazi ukuzondla bona nemndeni yabo. Sizokwethula ke ogandaganda lapha emphakathini waseBabanango sishiye nembewu khona imbewu yamazambane, umbila, ubhontshisi. Sikhuthaze kakhulukazi abantu abasha
abaqalele project yokuyitshalela izithelo ukuthi baqhubeke baye phambili. uManzini womphila ndawonye uveze ukuthi izitshalo zabo ezihlanganisa isipinashi, ikabisha, amazambane kanye nokunye bayakusabalalisa izitolo ezahlukene kanjalo nakosomabhizinisi abasafufusa kanti bese enxusa nentsha uba isukumi ibhukule ingalindi ukuqashwa. Umuntu ohlele ekhaya mhlawumbe une qualification mhlawumbe akawuthola umsebenzi naye angaqala i-project akufanele noma ngathiwa uzoqala i-project aqale noma ezolima angaqala noma ngabe liphi business mangabe yena enentshisekelo ukuthi ufuna ukuthi aphume kulobugqila bokungathola amathuba emisebenzi naye angakwazi ukuthi aqale ibusiness lakhe. Into ofanele uyenze ukuthi uyenze kuze ibe khona impumelelo kufanele ukuthi ubekezele ingqinamba ikhona njenge i-funding ayitholakala. Umasipala iZululand ushiye izitshalo kanye nogandaganda abazosiza kakhulu umphakathi ofuna ukulima kule ndawo. Ezindabeni z1KZNTV kubikuthi abani maphumulo eBabanango. Isifundazwe kwaZulu-Natal sahamba phambili ngezibalo eziphezulu zabantu asebehaqwe igciwane lokuvethe. Isifundo esihamba phambili ngase bethelelekile ngaleli igciwane ngesaseThekwini kulandela ikhincetshwayo kube iZululand umkhanya kude umgungundlovu kugcineke ilembe. Kwenzeka lokhu nje uhulumeni wokulesifundazwe umatasatasa nemkhankaso okukhuthaza abantu ukuthi bagomele leli igciwane nokho kubuka abantu besemadolonzima ukuyogoma. Iziko lezindaba exoxisane nabantu besifundo esihamba phambili ngabahaqwe ukuvethe okuyithe kukuZulu sebegomile yini noma yini eyenza babe madolonzima ukuyogoma kanti babe sebebeka kanje. Angagomi ngoba bengongisaba isikhathi esiningi phela lento ifike ngokuthi vele kusho ukuthi siyabulawa abamhlophe nami ngesaba ke nami shuthi belo begoma ke begoma abantu nalokho lokho ekhalo ukuthi khona sebegomile kodwa bashonila ngazi noma yiko noma ngempela mhlambe lumjovo obulalayo. So kusho kona angayi ukuthi ngoba mhlambe lithi ngeke ngiye uma ngabe ngibona ngempela njengoba sengiqala ukubona ukuthi bakhona abaphilayo kodwa belongusaba ngempela mina ngingafisa ukuya kodwa kwamanje sengingaya ke ngoba sengiyabona bakhona abaphilayo nomfethu seke waya ngiyambona ukhona uyaphila yabo. Emva kokugoma ayangibonanga inkinga ngisizwa ngikhululekile nje kakhulu kwathi makuthiwa kuyagonywa sekugonywa abantu abano60 nami nganikela khona ngabhalisa ngagoma angibonanga inkinga. Futhi njengomuntu ophethe ibandla ngibone kufanelekile ukuthi mangiqale mina ukuze babe ngibe isibonelo kubantu ukuthi kuyagonywa ukuze sizivikele. Gome ngefayeza. Fayeza. Ngama symptoms. Goma futhi kuleli zinga lethu age of 17 asikavumeleki. Angizozama ukugoma, ngizozama. Ngeke ngibe neCovid mina ngoba ngindoda ngistrong. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli bezu R14.59 maqhathaniswa nedola laseMelika bengu R20.12 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngo R17.17 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,764.39 ounce ukuthi intengo yodwa ongahluziwe yona ime $75.67 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu elisha kuligi yeGlad Africa Championship iTS Galaxy lithi selulungele ngabomvu umdlalo walo neMamelodi Sundowns enkundleni ke iLoftus Versfeld kulempela sonto. Leli qembu liya kulomdlalo wangesonto nje umqeqeshi walo Owen Dagama uzodibana nomgadli weSundowns akamqeqeshe seKuHighlands Park uPeter Shalulile ovuthe ngabasayelo kulezi insuku. uDagama uthi banawo amasu namaqhinga okuvimba ushalelo kwazisa kuyena umgadli ongavela umyekelele njengabe khona omqaphile uma ngabe senkundleni kwazise uyakufaka ukushisa. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalendele kosukwini lakusasa. Nina benyathe emnyamakanda bejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu ziyagoqa bese iphaka namuhla kamzimba umntwana nethimba lonke le ndaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.